Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaBupastor Ningi. Sicela ulike le video, sicela usubscribe, sicela ube i-member ye-channel and then try to contribute at least ngo-R9 every month. Siyacela ukuthi futhi ungayisebenzisa account number if possible ukuthi ungekwenza njalo to contribute nganoma bengamalini ongakwazi ucontribute ngayo kuyona i-channel, ikakhulukazi to show that i-content esiletha kuwena iyakusiza, iyakuqaqa umqondo, iyakulekelela, iyakukhulisa. It does motivate us at the same time when we see people contributing, because it shows that they value the content, they value the information esilethayo kubona. So ngisacela ukuthi nawe ukwenze kube semahlombe akho ukuthi uzonikela every month. Sibheka la iphupho likabuyelaphi Sam uthi ke amen pastor, ngicela ubuze ushona iphupho earing yami ihlephuka iphuka kwaphuma lokho okuyisiliva. Yebo, ngishadile. So ukubheka indandatho kufuna siqale sibheke indandatho nganza kwethu ukuthi indandatho yomshado not just a ring but isikhuluma ngendandatho yomshado. Indandatho yomshado uma uyiphupha uphawu oluhle oluvama ukuchaza komunye inhlanhla, komunye lichaza isibusiso, komunye lichaza ukuba nozinzo noma kuncebezayo, okomunye angachaza ukuzibophezela esuke lo muntu ezokwenza noma ukuzinikela angasakwenza esikhathini esiseduze esizayo, yabona. Kepha uma usubupha indandatho uphawu lobuma ilahleka indandatho, ngoba lokho sekubika ukuthi umshado ungase uphazamiseke futhi ungase ugcine mhlawumbe ngokuphela uma ungakathathi isinyathelo esifanele sokulungisa inkinga enibhekene nazo. Number 3, uma upupha indandatho uphawu lubi uma ilahleka leyo ndandatho, ngoba lungabe lusho ukuphela kothando nelukuluku kanye nentshisekelo yokuba ndawonye nomlingani wakho. Kungenzeka usekhona sephelwe ilukuluku nothando nentshisekelo ukuthi ebe kulobu budlelwano ngaba uwe or uyena umyeni wakho. 4, uma upupha indandatho kwesinye isikhathi kuba uphawu lubi uma ilahleka olusho ukulindela ukulahlekelwa utho olubalekile noma umuntu obalekile kakhulu kuwena esikhathini esiza eseduzane. Azivale ngokuthi futhi uma upupha indandatho uphawu lubi kakhulu uma yebiwe noma ihlephukile noma icekelwa phansi omunye umuntu, noma nje icekelekela phansi wona ngokwayihlephukela. Lusho ukuthi umshado wakho uzokulethela mhlawumbe indumalo noma ukuphoxeka, inkinga nobunzima ngenxa yokuqhubukela komunye mhlawumbe umuntu wesithathu. Iphawu livame uvela kubantu othothi futhi baneyinkinga ebudlelwaneni asuke bekubona. So ungabona ihlephuka okusho ukuthi mhlawumbe suke sekunoqhekeko phakathi kwenu, suke sekunokungazwani noma kusuke kungahle kube noqhekeko noma nokungazwani ekuhambeni kwesikhathi kulento esuke niyenza yothando nomshado. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kulonde. Sicela unikele kule channel, sicela subscribe kule channel, sicela like le video le ngo-9 ekseni nango-3 ntamba umsebenzi show ukuthi ama-video hleza khona. Siwe